Well, sanibonani, igama lami ngu-Asanda. On today's video ngizokhuluma ngamaphupho athinta i-weather. My focus is based on dreams about weather. We are still on symbolic dreams. Video ezalwa le video, it's how to interpret your own dreams. My purpose to be here is to help you understand your own dreams. I'm not a traditional healer, I'm nobody, I'm just here to share my point of view. Iphupho lokuqala esizoqala ngalo lelo phupho thothi ibhubha ubone kunama-clouds noma kunamafu mhlawumbe kunamafu nemvula inetha kakhulu. If ever thothi ubhubha kunamafu nemvula inetha kakhulu, lelo phupho it's a dream that refers to knowledge, wisdom, mercy. And leli phupho lisho ukuthi nje umuntu ozoreceive ulwazi noma uzoreceive ulwazi noma umuntu ohlakaniphile nobuhlakani noma umuntu onozwelo phakathi kwabanye abantu. Leli phupho suyiphupho elihle kuwena if ever thothi ubhubha ubona ama-clouds noma kunamafu nemvula nje enkulu ephuphweni lakho engenahamu engadestroy lutho. And then khona elinye iphupho thothi ubhubha ubona mhlawumbe amafu nje ayamuva mhlawumbe angathi agqunqile nje ubona ngathi liyahloma izulu lifuna ukuduma. Lelo phupho lisho ukuthi kuzoba nesiqalekiso esizoba khona. Most of the case kusuke kuyisiqalekiso esizokwenzeka kule ndawo sokuyibona, mhlawumbe uthi ubona izulu ngathi liyashintsha khona noma kunento eyi-punishment ezokwenzeka empilweni yakho due to sometimes izinto ozenzile wena noma izinto ozenzayo. But le nto yokuphupha uthi uphupha izulu ngathi liyahloma lidiniwe mhlawumbe ngathi izoduma, akusilona iphupho elihle. It's a dream of punishment, of could be i-punishment ungayenza mhlawumbe due to izenzo ey'ningi ey'hlukahlukene ongasuzenze. Then elinye iphupho lelo phupho uthi uphupha amafu mhlawumbe ngathi ayahamba noma ayaphakama nje ayihambela. Lelo phupho lelo lisho ukuthi you will attain a higher status and power empilweni. Mhlawumbe uma ngithi you will attain higher status and power, mhlawumbe uzoba namandla ukwazi ukurula abantu noma you will have that authority yokukhuluma nabantu noma ukuphatha abantu ube nje ebantwini. Leli phupho elihle uphupha ubona amafu ehamba, usho ukuthi nje uzoreceive amandla amakhulu empilweni yakho, especially okurula abantu noma ukuphatha endaweni. If ever umuntu unama-gift, it shows that amandla akho ayaphakama and azophakama futhi akhona. And then sekule nto yama-weather zengizodlula ngeyo-category still. If ever thothi uphupha mhlawumbe kunokuzamazama umhlaba noma kune-earthquake ephuphweni lakho, if ever kunomzamazama umhlaba ephuphweni lakho, yabo le ndawo osuke uyibona, leli phupho suke lisho ukuthi leyo ndawo izohlaselwa izifo noma there will be major event. If I say that there will be a major event, it could be there will be political decisions azothathwa azocindezela indawo yangakini noma endaweni yangakini noma le ndawo esuke ivela ephuphweni ubone ngathi umhlaba yazamazama kusuke kukhona isifo esizohlasela. They could be mhlawumbe ngithi there will be major event, there could be things like looting, there will be strikes, but kuzoba khona ungahlalisani kahle kwabahlali baleyo ndawo noma kuzofika izifo. And then if ever thothi uphupha kuzamazama umhlaba but into oyibona ngathi iyanyakaza iy'ntaba, it shows that if there are spiritual leaders within your area bazodukiseka. It could be mhlawumbe khona ama-spiritual leaders noma abafundisi noma abantu abakhulu nje kuleyo ndawo abaniphethe. Leli phupho lisho ukuthi bazodukiseka noma i-leadership yabo izoba nezinto ey'ngahambi kahle. And then elinye iphupho ngisekule nto yokusheka umhlaba. If ever thothi uphupha kuzamazama umhlaba kunomuntu ombonayo noma uphupha kuzamazama umhlaba nombone ngathi uphansi wena ungaphansi noma khona umuntu ongaphansi mhlawumbe kwentaba yazamazama athi funu, lelo phupho lelo lisho ukuthi lowo muntu usumbona noma lowo muntu usuke vela he or she is a person who is arrogant and negligent. Kusho ukuthi nje lowo muntu usumbona umuntu ophakeme noma umuntu onezinto angayinaki, lowo muntu nje osuke vela specific. But if ever ngaveli umuntu uphupha mhlawumbe intaba ngathi izowela kuwena, it shows that you are negligent and you are arrogant, uyayiphakamisa uyikhukhumeza abanye abantu futhi kunezinto ey'ningi ongayinaki ezizokulimaza. And then sekule nto ye-weather enye i-topic ngizo-include le nto yokuphupha thothi uphupha ubona iy'khukhula. Mhlawumbe if ever thothi uphupha ubona iy'khukhula nje, leli phupho li-punishment and destruction. Le ndawo osuke uyibona kusho ukuthi nje kuzoba ney'qalekiso ezizoba khona kuleyo ndawo. It could be kuzoba ney'qalekiso kuwena uqobo empilweni yakho ezokwenza ukuthi izinto zakho y'ngahambi kahle.
And then elinye iphupho lento uphupha iheli okuyilo okuyisichotho sokuthi lapho uzophupha kunemvula enkulu le wisamaqwe. If ever uphupha imvula enkulu le wisamaqwe noma uphupha isichotho, lelo phupho lisho ukuthi wena une-stress futhi kunezinto eziyiqalekisa ezokwehlela kuwena. There are punishments within your life noma there will be punishments within your life, and it shows that you are stressed. Umoya wakho awuhlalisekile kahle, you are not happy, nje iphupho lisho ukuthi ukhathazekile. And then elinye iphupho elingena kumaweti lelo kuphupha mhlawumbe uthi uphupha ubona umbani. Uphupha ubona umbani wezulu noma uphupha nje kunombani ephuphweni lakho. Leli phupho likabili, it depends with the scene ukuthi kwenzakalani ephuphweni lakho. I will just give you a foundation. In some cases leli phupho liyasho ukuthi uthukile noma uyasaba. In some cases, if depending on kwisini yakho eyenzakalayo ephuphweni lakho, in some cases it could say that expect blessings noma expect or hope for blessings noma lindela ukuthi nje ngaba khona izibusiso engaba khona empilweni yakho. And then sekuyi-weather, amanye amaphupho engizo-include lento yokuphupha ubona imvula. If ever nje uthi uphupha ubona imvula in general, nayo it refers to blessings noma iphupho nje lenhlanhla lisho ukuthi uzoba nezibusiso ezizoba khona empilweni yakho. And then elinye ngabe uthi uphupha ubona, if ever uthi uphupha ubona imvula iyana nje non-stop, ngisho ukuthi futhi uzothola izibusiso eyivela direct from uNkulunkulu, because le mvula usuke uyibona isuke ina futhi ingami. But lapha ekuqaleni mhlawumbe sothi ekuqaleni bengifuna ukuthi kahle kahle if ever uthi uphupha ubona imvula iyana endaweni, nakhona kusho ukuthi endaweni yangakini kuzoba nezibusiso. But here if ever uthi uyaphupha ngemvula iyana non-stop, it shows that you will receive blessings from God. And then elinye iphupho, if ever uthi uphupha imvula manje ina kakhulu, alikho izulu elihlomile and ayikho lento yamafu, nje uphupha izulu ubona ngathi liyana kakhulu, lisuke likhuluma nge-fertility nangezibusiso nalelo phupho. Iphupho eliyibhadi lelo ukuthi uphupha ubona imvula athi kunomkhemezelo owancane, lelo phupho akusilona iphupho eli-right, it's a dream of punishment. Kusho ukuthi nje nezinto ezokuqalekisa futhi izinto angeke zize zikhambele kahle. Elinye iphupho about iweather lelo phupha uthi uphupha izulu liyaduma. If ever izulu liduma but imvula ayikho, it shows that uthukile. It's a dream of fear nje, it shows that uthukile, ningi izinto engakuthusa. But if ever uthi uyaphupha liyaduma izulu but kunemvula, it shows that if ever uyagula noma kunomuntu ogulayo kini, lowo muntu kuzoba nento ezomlapha noma there will be a cure for i-sickness le ekuphethe ngaleso sikhathi. And then i-category yokugcina ilento yokuphupha uthi ubona umoya. If ever uphupha ubona nje umoya ukahle, iphupho lelo lezibusiso nje kuwena, iphupho eli-right. But if ever uthi uphupha ngathi izulu lihlomile, nalesi meaning kade ngizama ukisho ekuqaleni, it's a dream of punishment, alikho right. If ever uthi uphupha imvula athi izonetha kakhulu noma izulu liyahloma noma kunomoya omkhulu nje wathi nezulu lizohloma, it's a dream of punishment. Igama lami nguWasanda, was here to share my point of view. Thanks for watching my video. Until the next one, take it easy.